Emva kwaleya event ebenkulu kakhulu inamandla, bekungeke vele kuthuleke kube ngathi uKhuzani nomfokazana. Phela kumele kubonakale ukuthi iy'nkosi vele. Yabo bonke omasikandi kumele kube nabantu abathintekayo. La enye yamagruphu laphana ku-Facebook, iy'nqola zabathandi bamasikandi. UMzwangcwele iLembe uthi awukho umcimbi oyodlula wasesho kweqhawe lakhe lalithandayo. Lento uyishiso yini? Uyishiswe imjuju, ipheyini eyenzakalile edilivwe uKhuzani ngebhasi. Wayidiliva kwey'bomvu ukuthi yena enze umcimbi omuhle kangaka, wariliza nengoma ethrendayo. Konke nje kube kahle, akubanga nankinga, akunay'gemegeme ey'baliwe. I-issue-ke kube yileyo. Yingakho sekuvunulwe iy'thombe ey'ndala. La kuyo futhi izinqola zabathanda bamasikandi. Wathi omunye-ke unjalo-ke ukwehlula, uSenzo Gumede. Uthi unjalo ukwehlula, angazi ukunakelani umuntu ongakunakile. Uzokuzwa sekuthi ngiphumile ezimpini, kusho ukubhinqa. Kanje wase yaqhubeka. Ukushiswa yini lo uSenzo, ukushiswe ile ndaba le ebhalwe la, iposti le ephuma izolo ethi nisho uma seniqedile ukubuka lo DVD wenkonzo yasemva kwendlu bazalwane. Wase yaqhubeka-ke ngendlela aqhubeka ngayo. Nginokuzwa ey'bovu zithi yena uno-voicemail we-SK, shaya ngo-voicemail onzima kabi, akanaki muntu, uphushela into yakhe. Kodwa uma unga-check amavidiyo, uma uhlehla ubuyele emuva, uzoyibonela ukuthi ubani owenza leyo nto leyo, ubani obhinqayo, ubani okhuluma izinto abhekise kuKhuzani. Ngiyazi ukuthi kunzima ukwamukela ukuthi maybe iqhawe elilandelayo lenza izinto wena ongayifuni. Uthola indlela yokuthi-defender ukuthi hhayi liyabhoka, injani njani, uyayidelelela ubani. Kunendlela yonke ukuthi nimdifende vele umuntu. Siyazi vele lokhu kusho after i-event likaKhuzani ebeyinhle kakhulu, ebekulindele ukuthi ingayi phambili. Angazi mina ukuthi abantu bayoba nenhliziyo ezilikhuni kuze kube nini uzobambela umuntu inhliziyo ukuthi into yakhe ingaphumeleli. Wena as a person ubona lento le izolunga kanjani uma wena uzoba nenhliziyo elikhuni. So kwanawe uyazivalela nje iy'hlahla zakho. Manje entweni eyenzeke ngeyi-8 ikaNovember, into eyenzeke ngeyi-3 ingenaphi le? Because uKhuzani ube nama-event amaningi this year, including i-15 year celebration of the Blue Nation, engazange ziphikiswe, engazange zibe nogcobo, eyayiphelele nje. Abasebeqalile beshutha bethi hhayi abantu abangeni, abakagcwala abantu. Uma sebengenile abasabuye futhi kuzobika ukuthi hhayi abantu sebegcweleka, besiphapha nje sithi abekho. So lento yokuthi nifise izinto zabanye abantu ukuthi ingaphumeleli kuyoze kube nini lokhu nikanjalo, ngoba niyimoshela isikhathi. Lezo nhliziyo ezilikhuni lezo yizo lezi ezenza ukuthi ney'mpilo zenu zingahambi ngendlela okumele ngabe zihamba ngayo, ngoba angeke kushintshe uKhuzani uyohleli ezenza izinto, uyohleli nje ephumelela each and every time. So siya-understand-ke indaba zokubhoka kwala kumasikandi, okukubhinqa kuthiwa nawe wena uyabhoka. Ukubhinqa lokhu, enkulumo nje ukubhinqa nje okukhulu yokuthi yena uhluleke uyibamba, inhliziyo phela isuke ingaphandle. Angithi umuntu ufike athi akanambanga, jike usebhala futhi iy'hloko namaphosti agudlayo. Le phosti yayingabhalwa ngani ngelinye ilanga, yini ibhala after i-event enkulu kangaka igcwalisa, inhliziyo ingaphandle ngoba iyalikoza ukuthi yena kanjani. Angithi abantu abakuvotelanga futhi abafunanga ukuvotela. So where's the issue? Ezinye izinto ziyaxaka ukuthi umuntu uma senze into yakhe bese kuba nama-issues futhi. Kanti nifuna enzeni? Nifuna yoncengwa ukuthi sicela ukuthi ungene. Leyo nto leyo ayisasebenzi. Akekho umuntu ozoncenga ukuthi azophefoma kwi-event if engafuni yena. Iy'ndlela zokunominate abantu ziyaziwa, yibekiwe. Ongafuni ukumaketha ukuthi abalandeli bakhe angeke bemfake. Impilo izoqhubeka. Whether lowo muntu loyo nicabanga ukuthi umculo ungayi or awukho ngayo, kuzoqhubeka futhi kube mnandi njengoba iqhubeka nje nalo mcimbi wokukhuza laphana eMother of All Maskandi Festival. Izinto ey'njengalezo abantu kumele be-understand, bezazi ukuthi ziyenzeka. So ukugudlisa nje sikujwayele. Laphana eMandaba this year kuzophuma i-CD ngeyi-21 kaNovember, kuphinde futhi kube nodwendwe ngeyi-15 laphana Khuzani naye uzobe eba umnumzane usemthethweni
ayeke ukuthi yena afane nabanye abantu abaningi naye ahlonishwe. So kuzobe kunjalo-ke. Imibhinqo siyijwayele, siyayazi-ke, mningi, kodwa-ke siyazi umuntu uma eyikhulumela into sephumile ey'mpini, ningasangiqhathanisi namuntu usuke eyikhulumela nje bese eyifunela i-trend. Kodwa ekugcineni kosuku umuntu usekazi ukuthi ubani, akamlalisi kahle ebusuku, uyamcabangisa. Kuba nezinto umuntu ayikhulumayo ey'khombisayo ukuthi ziyagudla, plus nabalandeli bayay'thanda-ke. Uyabazi phela ukuthi abadlalise ngendlela ethize, abathinta leyo ndlela leyo, abazozwa kahle ngayo. Yingakho-ke uthole iy'nkulumo ey'kanje, amaphosta kanje. Amaphosta kanje ngeke uwabone kuKhuzani, kodwa uzobezwa abalandeli bayo leyo ndoda leyo bazoyiphikela ukuthi hhayi, kanjani ubeyibhalela. Kunjalo ukubhinqa, kunjalo impela. Siyaku-understand-a thina abanye esikubukayo. Njengoba kukhona abantu abanjengathi, into enjalezi sizoyiveza, angeke singayivezi. Yiso-ke i-stress, akunankinga. Umuntu akhiphe umusic ophelele, ngalokho kuthenjiswa iy'nkulumo ey'ningi. Umuntu akhiphe umusic ophelele, abantu bedlala umusic wakhe, umuntu kubona ngathi kuyiwaphi. Kungalokho kulindwa, lokho kulindwa ukuthi uKhuzani uzokhipha nini. Bese ekhanda mhlawumbe eyakhipha-ke, ngoba umuntu usuke efuna ukuthi yena athole loya number 1 lapha kuma-trending, cause phela yonke into kulinda uKhuzani ukuze yenziwe. Hhayi ukuthi ngoba nibona kukanje, ingoba kanjani. Kulinda uKhuzani ukuthi yena wenzani kuqala bese beya-act-ke abantu. Yizo zonke izinto lezi, kodwa uKhuzani anganandaba nazo. Ayiqhubeka nempilo yakhe, ayiphilele ngale ndlela aphila ngayo. Umcimbi ube impumelelo. Into enjengalezi njengoba kade ngishilo kwamanye amavidiyo ukuthi imibhinqo le iyogcina kuyimibhinqo, depending ukuthi uzalwa ekhaya elinjani. Uma kade ngigudlisa ngamagama, into zakini lezo, ake senze lutho. Nabalandeli nabo bazamile amaphosta abo, ayisebenzi. Kodwa phela-ke bafana nobaba wabo-ke, angeke-ke ukuthi yena uze ubasole, nabo banjalo nje. Isoli angazi ukuthi bacabanga bazoyithela kuphi. Kulokhu kuyigejile kakhulu futhi. Mhlawumbe sekulunga ngokuzayo senizoyithela kwabanye, kodwa kuyidlabulenza hhayi, ayisebenzanga. Basekahle abantu, isiyodwa nokuzayo. Ngiyabonga ithuba.